Baphinda bezwana. Sizokuqinisekisa osomabhizinisi ukuthi abangahambe belalela Impedo. amaphara yabo bese bevala umnotho. Inkathi ingakasho ngoba inkatha Iye phethela. yiye yayila abafokazana bengaphandle bevala umlomo ngamabhulu. Yayikhona inkatha la. Yayikhona inkatha. Zishe zonke izitolo koThekwini kobani. Lapha kaze kushe nje sonke isitolo. Yithi esasikhona. Ngakho-ke lomgodoyi elokhu iklewula kuma-VN babatshenta baphume emafonini abeze la. Asikho emafonini thina sila abeze la. Babatshente sithe ngo-second hand. Babatshente nama-factory faults. Angibabatshela ukuthi ngama-political reject. Uzalathi nesikhona. Balele lokuthi isikhathi Uzowela kithi ke la. silethe nje umbiko kumhlonisheni wethu. Silethe nje umbiko kukwaliye Nkosi ukuthi fear not. Second hand. Sizotshela usomlomo. Fear not. Yes. Sizobavikela. Yebo. Ngakho-ke ngiyacela ukuba ngidedele uzosifundela umbiko wethu esiwulethile la. Sivumelene namaphoyisa ukuthi thina asidingi ukutshelwa ngamaphoyisa ukuthi simashelana. Yebo. Asilokothwa thina. Hayi amaphoyisa. Sizakalaza. Uze nobaba. Umntwana wabaphindangene owayakha lezikole wathi asizoyivikela. Manje inkatha nomlilo nokuphihliza nokubulala akuhlangani nenkatha. Empeleni amaphoyisa njengoba niwabona la abezobheka labo zavola kade leyo. Ngoba thina ukumonakala ezizona. Thina sizovikela leli dolobha. Sizovikela abantu basebaqulisile. Asishayi umuntu. Asithuki umuntu. Sizovikela nje meya wethu. Kodwa phela ngoba sibo zavolo
asisize inkothanqoko abanye abafana ngeke ngidwancuzele nje ngomthondo Halokho sikuphathele muntu asimuntu siphethe usiko lwethu namanje-ke bokhombisa siyacela ukuthi silivikele leli dolobha sicela kozosifundela imemorandum yethu akwazi ukusifundela memorandum yethu mhlonishwa umeya Mashobane Ntondo siqale wethu siyathokoza kakhulu meya sizosho nje la ukuthi njengesingi sabaquluzi sisemva kwakho ungazanyazanyisa futhi ungesabi lutho somlomo sizokutshela nje imessage efanayo umkhandlu sezandleni eziright emakhanseleni ethu alayo baqhulusini sithi ningesabi iqembu elanibeka lisemva kwenu never be shaken by the unexperienced so-called community organizations to represent the interest of the society. Behluleka ngo-2021 nango-2026 basazokwehluleka. Sithi mhlonishwa umeya nesigungu sonke ohola ngasemkhandlu sisemva kwenu nombono nophethe wokukhulisa leli dolobha. Mhlonishwa umeya sisayikhommitha ukukusapotha kuwonke ama-initiative azokhulisa umnotho wedolobha noku-addressa iy'nkinga zengqalasizinda le